umakhulu nokumfica eyadini ejajile ehlambela kuyo. Ngicela umakhulu unemfene pha endlini yakhe, kunendlu nje secaleni engangeni muntu kuyo. Awu, leyo nto yenze kanjani le Ma injalo we-anti, so andazi uba ndizothini. Nami ngicela uncedo uba undizame ukundincedisa nomalume kanjalo, nindinikeze noba indawo yokuhlala ngendidede kula ndawo ndihlala kuyo, ngoba ndiyabona ukuthi iinto zam azizuhamba kahle uma ndisaqhubeleka ndihlala nomakhulu. Awu, ngiyakuzwa ndoda, nami engenzami nami ngenze nje ukuthetha ngosiko phela angifuni nami ukuluzwa wena uma ngabe kuyisimo esikanjalo. Alright, anti hayi ndingabonga nyhani anti uba ungase undizamele nje noba indawo, ngoba ndiyabona ukuthi izinto zam azihambi kahle. Sukela uba ndasiphuma esikolweni andikaze ndisebenze indawo, ndiyasola ukuthi umakhulu lona seyikhona indawo edlalayo ngoba sefuna nokundinika nezilwane, ukuthi uma ndingafuni ukuzithatha izilwane uzondiloya, ndizoba luhlanya nje apha endleleni. Ngiphinde ngikwamukele embukeli we-Black Life TV kwisiqephu sesithi sikhipha izimfihlo with myself Mlangeni uMagasela. Kulolu hlelo senza into eyodwa bafethu, sikhipha imfihlo nje qha. Sifuna imfihlo nje. Futhi asifuni lezi imfihlo eweak. Sifuna le imfihlo yabo lezi strong. Ezisimuhlela uyicabanga ukuthi hayi ngeke. Yazi ngcono kuthiwa noma ezinye uthi uyayibuka uvela uthi hayi wena rest in peace ayikho lento yakho. Mina kuMlangeni uMagasela ngisuke ngihleli nje la ngizolalela indaba zabantu. Bese ngiyakusiza ukubambisa isandla ukuthi uyisho lemfihlo yakho uyikhiphe nje ngokukhululeka, ngoba phela ngizobe ngikubamba isandla. Angasimosha isikhathi imbukelo we-Black Life TV, asenzeni kanje. Angithatha lethuba ngibingelele ubhuti. Sawubona bhuti, unjani? Hello sisi, njani? Ngiyaphila. Ngicela ukuza ubhuti uqhamukaphi ngokuhlala? Qhamuka Eastern Cape. Qhamuka Eastern Cape. Okay. Ubhuti ufisa simsize ngani la ekhaya kwa-Black Life TV? Yini osilethele yona? Yini ofuna sikusize kuyona? Sindize kule show ndifuna uncedo ngenxa yomakhulu wami uThakathaka. Makhulu? Makhulu uThakathaka. Oh, usho ukuthi ugogo? Ugogo. Oh, uzala ba umakhulu? Uzala utata. Uzala umtatakho? Yes. Manje uyindaba umuntu omdala uThakathaka? No, izinto azenzayo. Uthe ngolunye usuku ndisuka ecamping yebhola. Ndamfumana eyadini ehlambela ngaphandle kweyadi. Enzani? Ehlambela ngaphandle kweyadi. Ejajile. Oh. Okay. So uye wandithembisa into yobana amake laxela abantu emphakathini ukuthi unendlela zakhe emane zihamba ngobusuku uzongibulala. Mhlawumbe uyikhathi ezinje? Kangaba 12 AM? Yes. Ujajile? Yes. Uyahlamba? Yes, siyahlamba. Egcekeni lakini? Yes, ecekeni. Hayi wena. So wathi ungatsheli umuntu, wasiwenze njani wena? Ya, ndike ndazama ukuyifihla, ndahlala nayo ndiyigcinile, so ndiyabona uba ngathi iyanditya le nto ngaphakathi, ngoba la emphakathini kunezinto ezenzakalayo sendisolayo ukuthi zenziwa nguwe, nami izinto azindihambeli kahle. So ndiyasola ukuthi ikhona into ayidlalayo kuyo yonke le nto. Mhlawumbe bewuyinini umbono sekuneminyaka emingakhi noma uthule le nto, noma mhlawumbe isikhathi esinganani, ngibuze kanjani nje? Sekuna 2 years. 2 years uthule nale nto? Manje ufisa ukuzoyikhuluma noba lolu daba nayo yini umakhulu? Hayi, bengizocela ukufonelwa noba u-anti wami ngigqithisela yena, ngoba ingxaki esibhekene nayo ekhaya, umakhulu wami ungumuntu okholelwa kakhulu kwicawa. So akabafuni abantu ababonayo abaprofethi benyanga ukuthi size nazo la icala. The same mamkhulu oyininja? Yes. Okay. So ke ngoku ndifuna ndike ndifonele u-anti wami ndibuze uba yeyiphi indlela esingenza ngayo for ukuzama sikhuseleke nathi umakhulu wethu akwazi ukusiloya. Yiziphi ezinye izinto akwayibona zenzeka wabona ukuthi hayi ngempela lento engayibona iyiqiniso, mhlawumbe eziyigameke egcekeni? Umakhulu unemfene. Nami ufuna ukundinika izilwane ukuthi uma ningazamukela izilwane uzondibulala. So namasbo idiphi phela lento eyishoyo? Ndiyakuxalela izinto ezenziwa kumakhulu wami, nami ndirhalela ukushiya phaa ahlala khona, ngoba bekade ndingumuntu ogcina umakhulu wami. So sendivezela ke imfihlo aphila ngayo yena. Abe ngumuntu wecawa kothandazana, mina ecawa ecaweni. Ngicabanga uzokwazi ukuthola usizo from u-anti wakho uma umxelela lolu daba? Ya, u-anti wami akazama ukundisiza ngoba
wayeke wathi manje uzohlala naye nandingenahlala kwakhe before kwacaba ukuthi umakhulu akekho umuntu angasikahlale naye mandibuye ndizohlala waqonda uba fanele uphindele ekhaya. Wena usanabo abazali? Ubaba washona futhi ngisolayana ukuthi uyena omgqithisayo. Sekukonke nje usungisola ugogo? Ya, sengisolayana. Udaba lakho ngihlaselwa umzimba. Izulu akasebenzi ngalo lona. Abantu abathakathaka uyizulu ave belithanda. Umbani? Ya, unalo. Ufundile lo muntu une-group yakhe asebenzisana nayo. Uyena umphathi umphathi wabo. Ukuthi kwenzakaleni? Umphathi wabantu abathakathaka. Sentshoba izulu, how do you know ukuthi balisebenzisa or uyiboneni okhombisa ukuthi ngathi balisebenzisa? Ndiye ndibone maliduduma ngoba makududuma yena uyaqhubeka mhlawumbe ubukela i-TV apheke. Ndibona ukuthi mhlawumbe izulu mhlawumbe uyalazi ukuthi alimshayi yena. Hayi, alimshayi. Yeni sigaka. Okay, uyangithusa-ke manje akazi ukushaya ngezulu. Mina fanele ngikhulume, okay ngesikhulume naye ngithi. Hayi, ngesikhuluma ngizokhuluma no-anti. Ngiyabonga. Bukela Black Life TV, ngiyasaba yazi ngivele ngishaya uvalo. Hayi kodwa ngoba ngamthemba uNkulunkulu ngiyamthemba kakhulu, but ezinye izinto uhlezi uzwa ngazo awukazi ucabanga ukuthi ziyiqiniso kangakanani. But njengamanje bangihleli nobhuti eduze kwami echaza udaba lakhe la makhulu wakhe thina simbiza ngogogo la eKZN. Iyangithusa le ndaba, angazi mhlawumbe ngiyaqina kodwa iyangithusa. Angifuni uqamba amanga. Ucabanga nje ukuthi ngabona umuntu engimhloniphayo njengo umakhulu wami enza izinto nje ejajile phakathi nobusuku nokuba neshow nje ukuthi ayi cha uyazenza lezi zinto ngokuthi nami ugcine sengicela ukuthi ngimsize ekutheni kuyazenza. Hlezi ngizizwa lezi zinto kuthiwa uthakathisa uma wakho, uthathisa ogogo wakhe. Kanti zenzeka ngampela. Ayalivele igoqo ngampela, asivele siphume nje emhlabeni, asivele sishone sonke. Sizama ukufanele u-anti size ukuthi uzokwazi ukuthi benondodana bakwazi ukusizana babone ukuthi bayimisa kanjani lento kamamkhulu. My God. Hello? Yebo, hello. Yebo, sawubona njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngicela uzongikhuluma noMala. Yebo. Okay, mangicela ubamba kancane kunobhuti ofisa ukukhuluma nawe. Mina ngumlangeni Magasela ngifona ngikwa Black Life TV kwisiqephu esithi sikhipha izimfihlo. Ngisacela manje ngiphi isikhathi sakhe esincane nje ubhuti khona afuna ukukhuluma nawe ngakho. Okay. Hello, anti Dani. Yeah, sabona baba. Yaphila la. Ngasele komakhulu wami anti unganiphathanga kahle. Umakhulu nokumfica eyadini ejajile hlambe la kuyo. Umakhulu unemfene pha endlini yakhe kunendlu nje secaleni engangeni into. Awu, lonto uyaziyenza ngempela. Injalo ke anti so andazi banzothike nami ngicela uncedo uba ungizame ukungincedisa noma loma kanjalo. Indiyeza noba indawo uhlala ngiyandede kula ndawo uhlala kuyo ngoba ndiyabona ukuthi into zami azizohamba kahle manje saqhubeleka ngihlala nomakhulu. Ngiyakuzwa ndoda nami engingizame nami ukuthi nje ukuthetha ngosipho phela angifuni nami ukuluzwa wena. Uma ngabe kuyisimo esikanjalo. Alright, anti hayi ngiyabonga nyani andibonga sekuzizamela nje noba indawo ngoba ndiyabona ukuthi izinto zami azihambi kahle sisuke ubona siphuma esikolweni andikaze ndisebenze endawo ndiyasola ukuthi umakhulu lona sekhona indawo edlalayo ngoba sefuna nokundinika nezilwane ukuthi imali ngafuni ukuzithatha izilwane uzondiloya soba luhlanye nje endleleni. Ngiyakuzwa ndoda nami ngizozama ukuthi ngikufunele enye indawo usuke lapho ukuze ukwazi ukuphila ukwazi nokufokhasa kahle esikoleni ufunde kahle. Andikuyabheda nyanga ngoba nala emphakathini sebaningi abantu beshona ngendlela emnyama sengisola yena umakhulu lokuthi hayi mhlawumbe unaso isandla kwabantu bashonayo. Hayi ngayitshela umuntu-ke le nto ubukwazi wakho phela uma kwatshela abantu bazomubulala phela ugogo manje kulungile nje usutshele mina ngizozama ukuthi mina ngikususe lapho uyohlala kwenye indawo ukuze uphethe. Okay, andake ngicele mngani ngomuntu wokuqala nje nami ndimtshayela sekuneminyaka lento endiyifihlile iyandidla ngaphakathi ngoba sekuna 2 years ngihleli ngaphakathi ngigcinile.
Okay, hayi. Ngiyakuzwa ndoda hayi. Ngiyozama into ezinye indawo. Alright, ya. Okay, ngiyabonga. Ngiyabonga. Hello? Yebo. Yebo ma, yazi uyangithusa, ngiyaxolisa ungena indaba zakini. Ukuthi umfana mekhuluma indaba amakhulu ngikuzwa nje ngathi into engakuthusi. Ingabe monalo ulwazi noma monazi iy'nsolo zokuthi uma khona into ayenzayo egcekeni? Bengingazilutho mntanami, bengingazilutho. Ngoba into bento ngiyibone nje esho ndodana. Engikaze ngibone lutho. Anikaze ninake nani lento echazwa ndodana ukuthi ubona nezinto engalungi ekhaya. Kuningi nje okwenzakalayo. Anikaze ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngakhona into engekho right noma mina niy'tshela ukuthi kunormal njengayo yonke imindeni. Ngingacabanga ukuthi ngathi nguyena uma awenza loo nto benzeni mhlawumbe nje into ebengingayinaka ngisho njalo benginganaki. Uma mhlawumbe menganginikeza kancane ngoba mhlawumbe ngoba uyakuzala wena Sithando. Uneminyaka emingakhi? Usekhule kangakanani? Labo 75. Akakabi kubi kakhulu. Ukhulile yena kakhulu kodwa ngisekhulile. Okay. Wena ugcine nini ukumbona mhlawumbe umvakashela njengomzali? Angivamile ukumvakashela. Akuthukela nje, ayena umuntu ovamise ukumvakashela. Uhlala naye umzukulu kuphela? Because yazi kwesinye isikhathi kuningi engicabangayo la abanye abantu abasebekhulile baye babe nezinto lezi izifo lezi ezokwenza ukuthi umqondo ulahleke agcine enza izinto engekho right abantu bese besola ukuthi mhlawumbe bakhona ukuganga bakwenzayo mhlawumbe akukona. Kodwa kokwamanga ngoba ubhuti ubalulile ukuthi ukwamkela naye ukuthi yena akathole yakhe imfene bezama ukusebenzisana. So angicabanga ukuthi leso simo so damage and all that. Angiyezwa. Yiko ingcono kona ngimthathe ndodana ngimsuse nje eduze kwakhe. Akayona ingozi kunina njengomndeni mawubuka wena? Ngithathe ngihlale nomndeni nje sikhulume ngichaze lo ngisho ukuthi ndodana usho kanje. Ngoba manje ngiyacabanga ukuthi akumele umuntu ongayazi lonke sonke asikwazi lokho. Ya abaningi. Angisho nje bese ngayinaki ukuthi kwenzakalani. Umuntu uma uyazi na uma noma indaba okwazi ukubona phela umthanda. Awusumthanda uma uyibona njalo. Yeah, ngiyakuzwa. No, ngiyakuzwa mama. Ake senze kanjena-ke. Ake nenze njengokufisa kwenu njengomndeni nibone nihlangana nimsiza kanjani umfana ukuze nani nisizakale egcekeni nje ninodwa. Ngoba ukudlula kwamama ukuthi khona uganga okunjalo nazi ukuthi kuzoba umthwalo wenu futhi sengasekho emhlabeni. Siyabonga kakhulu nangesikhathi sakho mama. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho mama yes. Ngiyabonga nami. Thanks. Umuntu usawafunda ukungena nezindaba zabantu. Ngoba ngiyabona ukuthi njengomuntu wesilisa noma uzama ukuthi ulibeke udaba ngendlela olufikise ngayo ukuthini sisalifunda up until uzifike la. Ngiyabona ukuthi alilendi kahle ku-aunty. Uyalizwa kodwa yabo njobe echaza kodwa futhi egcineni ukuthi umzali wakhe umuntu amthandayo so noma ekukholwa lokho kodwa khona lento emenza ukuthi angakhululeki kahle hle. Imagine nje nawe utshela ukuthi uma uyathakatha ungavela uvume ukuthi yathakatha ungaqala ukuthi hayibo. Yabo. Angeke uvume lula. So uzizwa kanjani emva kwayo yonke lento? Hayi u-aunty ngizowenza nje thethe naye azohlala la kwabo. Khona ezobona izinto ezenza umama wakhe ukuthi yeah mhlawumbe uzoba nebhadi kanye kube yilakhe yakhe ayenze lento yakhe naye ekhona. Khona ezoprova ukuthi kahle kahle umama wakhe lona bekho right. Yo, I'm so sorry ukuthi ukhulele endaweni enjalo and u-experience into enjalo ubona umakhulu wakho umuntu omhloniphayo ngiyacabanga enza izinto ezikanjalo aphinde angagcini ngalokho aphinde futhi akhulume nawe akutshela ukuthi ungatsheli umuntu and aphinde akucele futhi nawe ukuthi uphinde ujoyine wenze yonke lento ayenzayo. I think kubuhlungu kakhulu. Kubuhlungu. Ngokuphandle ukumosha isikhathi imbukelo Black Life TV ngicabanga ukuthi yethu indaba iyaphela la. Mina nobhuti uchazile udaba lakhe nje bade ngishilo ukuthi nje umzimba wami wenza izinto engazazi uyangithusa. Kodwa kubalekile ukuthi ubhuti akwazi ukuthola solution with the family babone ukuthi bamsiza kanjani intombi endala. Nje bade sekumentionile ukuthi kwesinye isikhathi ucabanga ukuthi into ekanjalo kanti akubona. But ngenxa yezinto azishilo yena uma kune possibility ukuthi vele ukwenza lokho akwenza intentionally akubona ukuthi uphambanele umqondo nani.
Because mengenzeka ukuthi mhlawumbe nje uyabonakala enqoni egcekeni akubona ukuthi ingoba esuke eganga mhlawumbe usuke ehanjelwe ingqondo. Kodwa ngoba ukhipha ngomlomo wakhe athi ungatsheli muntu, aphinde futhi yena afuna uku-invite umfana ukuthi yena akenze lento abayenzayo. Hayi kusho ukuthi uma ngempela angazi Eastern Cape basinda ukulambisa. Kuthiwa nezulu akalisabi. Angifuni ukuze ngigaxele bafethu. Asihambeni sibili sibonane nge-episode elandelayo. Sengihamba. It's the Black Life TV.